Akangijwayeli kabi. Hawu. Serious ingane nje umngane wakho angijwayeli kabi. Sikadla selahle. Okay, bye. Wathi uyaphapha inkinga yakho. Uyathakatha wena. Awu ndoda uyangithuka phela ngokuthi ngiyathatha. Uyazi mina ngikubophisa lento oyishoyo. Hayi baba sengamane ungibophisa. Wena udla umuthi weyintombi. And nami sa ngiyayifuna futhi lo muthi ngiyawudinga. Hayi, mkhulu. Angifuni ukuqamba amanga. Yabo mina lo muthi bekade ngingawuthembi. Kodwa into eyenzeka izolo, hayi, ingiprovele konke. Phela izolo mkhulu bekade ngihamba nomngane wami. Masahamba kanjalo ngicoshe ngemali engango 700 rand. Akayiboni nhlobo mkhulu. Leyo ngiyayicosha nje. Leyo ngiyayicosha nje. Hayi mkhulu hayi mina ngiyakuvuma. Hayi. Ya. Ngakutshena ngathi umuthi wami awushayi eceleni. Udinga ukuthi ulalele uye khona ngqo la ukuthuma khona. Yabonga lapho mkhulu hayi angifuni uqamba amanga uqinisile. Futhi okumele uqanjwe ngokuthi umlomo ongathithi imanga ngoba hayi ushaya khona ngqo. Hayi mkhulu. Usungetha igama. Ah lutho Kulungile-ke mkhulu. mfana. Kumele ngihambe ngiyophakela imfuyo yami ilambile iyangibiza. Oh hayi angiyiboni inkinga mkhulu hayi. Angavalelisi umuntu omdala sobuye sibonane. Yini wena wangibuka kabi kanje? Fana lo. Hayi man, noma ungathini, ubunja nje lento yakho awusho umngane onjani nje wena. Wendoda, sazi uzungibize ngenja ngenxa yokuthi ngithola imali ngihamba nawe. Wena wasiwaduba ngakuncenga. Hayi awukahle baba. Ya vele, angithi wena ufuna ngahlukaniselani. Bekumele ngenze njani-ke mina umuntu uma yenza umhobholo? Imaki, imaki, imaki. Ungibiza ngenja ngenxa yokuthi ngithola imali ngihamba nawe. Ungithukela inhlanhla yami. Hayi kahle baba. Baba, imali uyithole uhamba nami, so inhlanhla yethu. Wena uma ucabanga yini ibingenza ukuthi imali sithole uhamba nami ngikhona mina? Nakho-ke. Yazini wendoda? Mina ngiyahamba ngiyolala manje. Sobuye sixoxe ngoba ngiphuphela la ngiyizwa yonke into ongitshela yona. Ho. Hawu, kanjalo nje Shane. Ya kanjalo. Ungakhohlwa nje ukuvala igesi masuhamba ne. Hawu. Le ndoda isebenzisa umuthi weyintombi ngempela. Hawu yazini lento? Fanele ngiyitshele olova ntambama. Futhi yazini uthi ngiwuthathe lo muthi ya. Ya, le ndoda isebenzisa umuthi weyintombi ngempela. Wokhaladi. Khaladi. Ye wena. Mntwazeleni ngoba ngikhuluma nawe. Ngifuna into yami. Yabona lo ufuna ukukhuluma ngiyayifuna into yami uzoyikhipha ukhala ngikutshela. Wangijwayeli nje kabi mina. Ngiyacela manje ungajeziseli izinto engazazi. Khona into yakho nje leyo isho ngena ngisho igama nesho izinto zakho zenze ebumnyameni. Wena bhuti yazi awungicabangeli, ubhuti nje owegazi kuphela. Kodwa ungicabangeli cha awusiyena umfowethu. Bafo yazi sengivele ngangazi nokuthi ngithini. Kodwa bafo ngicela ukuqala ngokuxolisa. And nawe lento osungenza yona sengaze ukhuluma amazwi abuhlungu kanje kumina ngibe ngumfowenu. Cha wena bhuti yazi ukuthi uJanisela ubhizi ufunana nawe phansi naphezulu. Ekubeni wazi kahle mhlophe ukuthi ngimthanda. Uze wafika futhi la ekhaya ebezokufuna. Ekubeni wazi kahle mhlophe ukuthi ngimthanda kodwa ubhizi mthengisela isikhafula umuntu intombi sakufuna. Khaladi, Khaladi, ngicela uyibuke nawe lento. Mina wonke ngingashela uShansel, ngimsebenzisele imithi. Khaladi ibuke kahle lento. Mina ngeke ngihambe ngiyofuna imithi, ngiyofunela uShantheli, ngibe ngazi kahle ubethanana nawe. Yonke lento eshoyo mina ngiyazi. Bafu mina bengisebenzisela umuthi wenhlanhla, hayi umuthi wentombi. Uwona lo muntu lo enhlanhla kumele unoze ubhuti wakho omncane. Wathi uba noma kuthiwa into encane kangakanani. Kodwa mecela umfowenu kumele umhlephulele. Hayi bafu, kona ngalapho uqinisile and ngicela ukuxolisa bafu. I-wrong yona into engiyenzile. Kodwa-ke nawe sunokungidida. Wasukhulumiswa kwedlozi kanje manje. Kade niwayiplana lento yakho. Cha bhuti uthi nje bengithi ngikutshele kahle ngingajahe indawo. Thatha sonke isikhathi sami nje ngikutshele lento ngoba yi. Hayi, ngiyakuzwa bafa, hayi asikho isimanga. Kodwa-ke ilula-ke lento. Ungazuli-ke ntambama, ufike lapha endlini yami khona ngizokugquma ne. Hayi right right yazi fisa ngabe sekuyintambama nje. Hayi, Yazi, khululeka. yazi, Yazi kade ngihleli la futhi ngilambe ngisho ukulamba. Usuphekile endlini? Eh baba, eh, sapheka irayisi kuphela kodwa sami sikhona isinkwa esikhona. Hayi ke, uyabona uyakhuluma ke manje. Usuyakhuluma. Hey. Uyayithanda intombi kanti usishimane sidalwa nje wena. Hayi lutho. Hey. Baba yakho. Hey madoda, nenze into plan phela wamamuvi ngaze ngafa isizungu ebusuku. Hhayi kanti isidingo samamumva ngisiboni ngoba khona i-event engala entshongweni nje kufanele sibheke kuyona. Hayi bakunjalo ziyashaya kuthini into. Amathikithi. Awu amathikithi sozama njengegenge sibone ukuthi sihlanganisa kanjani yabo. Hey, hayi baba inyanga itshekile kabi nje. Hayi. Alright futhi. Hey, awume wena. Majid, kunento engangiphathi kahle la neze. Kumele sikhulume ngayo. Nakho usuqalile. Uyathanda ukusonela usuku, usufuna usiqambela amanga sibadala. Hayi awukahle baba. Hey, plus namanga yini le ndoda uvala wena. Hayi kanti Majid, kumele sikhulume ngalento. Ngine-sure futhi nani lento ngeke iziniphathe kahle. Hhayi ungakhuluma ndoda silalele thina. Ya bafowethu, ake simuzwe lo mbhemo uthi ufuna ukuthini. Ungakhohlwa ukuthi wasasukela masiqale indaba yakho le. Qinisile kona ntshebe ngalapho. Thina sobe sisithi cosuke bese siqambela lamanga akho. Yona Sigedlembo asazi ukuthi usine kani. Ekubeni uthula ufihla induku emqubeni kusebe kuthenini usebenzisa ikhubalo lezintombi. Mthakathi ndini. Hayi bo Nkosi, uyishiswa yini lento eyishoyo? Ngilikhiphe ndoda. Oyibo, ukhuluma ngani baba? Phendula umbuzo. Ngilikhiphe noma cha? Alikhiphe. Ho. Akuye njengamagama enkehleke ndoda. Majida. Lo mjida usebenzisa ikhubalo lokuthi athwebule izinhlanhla zethu. Ekutheni yazi ngicathi sekukathathu noma kabili mangihamba naye endleleni acoshe ngemali phambi kwami ngikhona mina ngingayiboni. Uyazi kolunye usuku kwathi la sihamba sahlangana nezintombi sabingelela yena yedwa. Kanti kungani sibingelela yena yedwa ekutheni sihamba sobabili? Mana-ke ndoda, wena udla umona nokuthi uSigedlembe uthola ngeyimane nothi ufuna naye intombi. Mana futhi unesho ngane ukuthi libhodlela laSigedlembe. Ya bafu, awumbuzi, unesho ngane leli bhodlela lami. Kanti-ke wentshebe bafu, anginawo umona mina le. Into engibe ngifuna kubafa iyodwa ukuthi nami angikhombise le nyanga ihambayo ngoba leli khubalo lakhe liyasebenza. Nami ngiyafuna ukuthi lingisebenzele. Kanti wena udla umona nje kuphela unoSigedlembe ibhodlela lakho usiyeke thina. Hayi kulungile shame. Let's. Ungazi untshontshelani vele. Hawu. Kanti awushongo wena ukuthi awuzani nabhodlela. Ah ah wena bafi. Bafu, yazini ibuke nayo lento. Uba umuntu ongathanda ukulandelwa yintombi. Hawu, kanti le nhlanhla yintombi. Hey, yazini Majid, asibuye sixoxe ne. Sathi la ekhaya. Ya hamba mthakathi. Ye baba ukahle uma ufuna ukuthakatha nawe thakatha ungalokhu umemezana nomjidi yeke nje leyo nto. Uyeke futhi ukuthatha imithi yabantu ongahlangene nayo ngoba elinye ilanga ugongobala izandla. Ya, lento lento yokuthatha izinto zabantu ongahlangene nazo iyingozi nje. Serious futhi. Eh uyathanda ukuphawula wena Ntshebe. Baba ukhula nini vele? Umdala nje noma ududwa yikona ukuthi vele-ke wena ukhula. Ungakhulumi namanjalo baba. Shaya nje ngempama nje ekuseni esikoleni. Shaya ngempama nange-break, shaya ngempama na-after school. Ungakhulumi nje nami kanjalo baba. Ya, angane kusondela ubusika nje. Shuthi kuzoba ihitha yakho lesana. Hayi ngiyaxolisa shame. Thanda nje. Hayi bafu. Oh right, nokunjalo. Ngoba uzokhala khona manje nje. Yebo, hayi ngiyaxolisa shame. Ya. Unjani Sikelemu? Hayi ngiyaphila singizwa wena. Ngiyaphila nami. Oh hayi, kuhle. Kambe intokazi enhle kanje ngake ngayibonaphi ngoba hayi amehlo ami awaqali ukubona. Yeah, ke angikomhle nje mina. Hayi, uyayishola ngoba uyibona. Kanti kube uyayibona, ngabe uyisho yonke lento oyishoyo. Kuthi futhi nina amantombazane analiseki ngalento nisuke ninayo. Ngiyakuva. Buqhuba ngibuza kanene uba sewusuka nawundibona. I think sewusuka undibona ngihamba noChantal ngenye imini. Oh ya ya singiyakhumbula ya. Ya, ngicela if awunangxaki, ngicela ufake ama-numbers wami apha efonini yakho. Oh, hayi. Angiyiboni inkinga nalokho ne. Awu ngayifaka. Hey, Yeah. Ndiyafumaneka ke kuWhatsApp. Oh. Ndingandifowunela ke. ngayiseva ngomakoti wami for mind. Akho ngxaki nalapho. Oh hayi, angiyiboni inkinga. Ngisacela uba indlela ne. Okay, bambe kakuhle. Okay, ngiyabonga ne. Ithi bonke abahlangana ngegama lami Bonke abahlangana ngegama lami. bazovaleka imdidi bangabhoshi. Ovala imtiti bengabhoshi. But uzongishisa amanzi. Hey fusek man, qhuma la wena. Ithi izitha. Izitha. Zovaleka imdidi ingabhoshi. Ovala imtiti zingabhoshi. Hayiza. Ithi I. ya, phinda. Ithi ya. Nani madoda. Sengithatha